the exhibits of that report. That the state's heads on the merits, the accused heads on the merits, and the state's reply to the merits. Uthi umshushisi ke namhlanje sibhekene naloko elicala eliluchungechunge lika Ngizwe Mchunu uBrian lapho khona ebhekene nombuso ngitolike kanjani manje wemfundo. Thank you, Your Worship. May we be guided from getting onwards how to deal with the matter, Your Worship. Ngibeke ngitolike ngithe ngisathi ngiyakhuluma umshushisi wangena emlonyeni okungafanele ukuthi singenane emlonyeni mangabe senza umsebenzi wethu. Sisabhekene naloko icala lika Brian Ngizwe Mchunu eliluchungechunge lapho khona esathi uma sigcina lizohlehla kwathiwa ummeli wakhe kanye nomshushisi kufanele benze izethulo kwinkantolo. Lezo zethulo uqaphulisana kwabo besebenzisa umthetho ukuthi lo uthi lo akaphume, lo uthi lo akaye phakathi. Lo uphikisana kwaboke uthi umshushisi ayezethulo zingenile kwathi ngolwesine lona lolu esuka kulo zase zingena esenikezwa imantshi. Lokho ke osekusho ukuthi ke zonke izethulo konke ukuphikisana kwabo sekuphambi kwenkantolo ehloniphekile sekufanele inkantolo icubungule lokho asebekuthule phambi kwayo ithi ngacubungula bese ke ngitheza incingo mazithule bese kuthi ke uma ngabe inkantolo isicubungule konke lokhu ilapho khona ke inkantolo isizosinikeza ke isinqumo. Kodwa namhlanje umhlahlandlela sizowuzwa kuyo ukuthi senze njani. And I confirm what has been submitted as well in all directions. And Worship, we would like to apologize for the delay, Worship, that occurred today, and also for the delay of submitting that. Uthika umeli kamsolwa ke uvumelana nalokho kusho umshushisi uthanda ukuthi anginceze abe kusanda phezulu kwesinye uthi namhlanje ke uke washawa isikhathi kanti ke futhi aphinde isandla sibeke phezulu kwesinye ekutheni ke lamaphepha abelindelekile ukuthi afakwe angafiki ngesikhathi okuyisona sona. The heads of arguments will simply be incorporated into the report. There's no need for them to be read out into the report. So they will be marked as exhibits. That is the state's heads of argument identified as exhibit 1. The accused as various Itikelo lokuhloniphekile ngeke swathamunde ama heads of arguments usho ukuthi uqaphulisana wommeli nomshushisi kodwa ngoba sekufakwe phambi kwenkantolo sobe sesikwenza ingxenye yokuthethwa kwecala okomshushisi kuzoba uzibithi u1 okubuya kummeli okungokwamsolo uzibithi u2 ukuphendula kwamshushisi ephendula lokho bekusho ummeli kamsolo izibithi lesithathu. Thank you, Your Worship. Then we have to judgment will be reserved. Your Worship, if it's suitable, myself and Mr. Kaki, looking at each other directly, Your Worship, the first available to Mr. Kaki is the 3rd of November. Asitolike ukuthi inkantolo ibithini. Ithi inkantolo ummeli kamsolwa usebenzi lokwakhe, umshushisi usebenzi lokwakhe. Manje wonke umsebenzi usesemagxalabeni enkantolo ukuthi ikhiphe isinqumo.
ithi kodwa ke namhlanje isinqumo ayizukusikhipha izosigodla. Unless the court wants to engage, you can see we can push it fine. Thanks. Right. The case is postponed to the 3rd of November. Regional Court number 2, Randbeck, for judgment. Mr. Mchunu, you are out on bail and you are warned bail to attend Regional Court to 8:30 in the morning on the 3rd of November 2023. Otherwise, this day can be cancelled. Yebo lokuphakelekele yahlahla namhlanje mfuka amaqhuba leyo ngena zintathu kulwezi enyakeni we-2023 3 November 2023 igama nqala lesiphohlongo ihora enkantolo yesibili 8:30 ekseni court number 2 khona la esikhona ibheli yakho iyelulwa uma ungezange enkantolo kungenzeka ibheli yakho besidliwa umbuso imali yakho idliwa umbuso bese wena uhlala etokisini lize liphelele licala. The court, Your Worship, that concludes our roll. Nina besilo sengakhululeka. I'll just get Mr. Seller from you may be judge proceedings. Okay, all rise in court. Sumani inkantolo siyaphuma ibisahlele ngasosikhathi.